Athi uDr Mhudisi. Yebo baba, konke la ngihamba khona kuthiwa kubanjwa amadoda nawe ezohuda. La ngivela khona baba. Baningi abahudile la. Asikhulumi ngokuthi sihudisa umuntu oyedwa. No, ukuthi omunye umuntu uzothi hayi idrama mfethu Malinga nedrama yikho lento but akayifihlanga lento uyayikhuluma ukuthi hayi ziyakhala vele. No, yazi phela lo yamuthi Sotobe unemfihlo. Wena mawuphuza wena umnikazi wakho. Uzwa ngase isisu same time. Siqale sixukuze sithi siyakutshela ke lapho ukuthi ke uzonyiwa kahle kahle. Imibono neziphakamiso akuzona ezithi TV okanye ke iThemba podcast. Kodwa ke ezesimenywa esimenyiwe kwi-TRC-TV banya. Melekehle molweni sanibonani ningizima Afrika sesifikile sikhona. Uma sekunjena ke sikhona lapha ke kwi-TRC-TV kodwa phela sigijima lapha kwiThemba podcast. Ubani ongayazi i-TRC-TV ngane zakwethu niyazi ukuthi ikhaya la wonke umuntu okhona ke phansi komthunzi welanga sinenkunzi. uMr Mhudisi siyabingelela eqhawe. Baba Sotobe njani? Bathi uDr Mhudisi. Yebo baba, konke la ngihamba khona kuthiwa kubanjwa amadoda nawe ezohuda. La ngivela khona baba. Phela ingathi sigqilaza yonke indawo mfethu. Uma bekhuluma ngamadoda bakhuluma ngani ngoba sebahudile vele. Ishaya inhlangothi zonke kahle kahle. Sibingelele kubabukela emakhaya kwi-TRC-TV. uDr Malinga lo umfana waphansi eMtubatuba wakhulela indleleni ke koThekwini wazofika eGoli. Ngithi angibingelele kubabukela emakhaya bonke kuphi nakuphi la esibonakala khona ngoba siyasabalala sifika ngisho koMozambique, Zimbabwe. Donke izwe nje likaMthaniya siyatholakala khona basibona abantu bajabula bayafika bathola usizo abanye kube ukuthi ke banebhadi lokufona kanti umkhulu ubhizi. Angitholi ngaleso sikhathi kodwa ngumuntu otholakalayo nje kakhulu. Ngithi angibingelele ngibonge nalabo abafikile bezocela usizo basizakala futhi babonga abanye basa estageni sakhona sokuthi basizakala basathunyelelwa imithi lapha nalapha but ngithi angibonge kakhulu kwi-TRC-TV nabo bonke nje abaphathi bohlelo abantu bayakuthakaselela ukusibona kakhulu. Siyabonga mfethu. Ngivula ngicomment igama ku-YouTube mfethu ngifisa beyibheke ngeke ngimgagule igama lakhe kodwa nje lona ligcina ngo-2011. Uthi I have started I tested this thing. Okay, uthi so my cousin gave me this medicine when someone is with my late wife. No more election on that guy. I love this. Ngikubuza yathi iqilaza ngempela lento. Baba manje ukhuluma ngesingisi manje. Awuzama ukuyihluba kahle ngoba kaMageba. Sebahudile. Bathi behudile. Ukhona impela osehudile eqhawe lakithi. Akuyena yedwa phela lo baningi abahudile la. Asikhulumi ngokuthi sihudisa umuntu oyedwa. No, ukuthi omunye umuntu uzothi hayi idrama mfethu Malinga nedrama yikho lento but akayifihlanga lento uyayikhuluma ukuthi hayi ziyakhala vele. No, yazi phela lo yamuthi Sotobe unemfihlo. Wena mawuphuza wena umnikazi wakho. Uzwa ngase isisu same time. Siqale sixukuze sithi siyakutshela ke lapho ukuthi ke uzonyiwa kahle kahle. Kodwa phela asikutsheli because uma ubona ukuthi sesekuzoboshwa manje into sengisho wena osukuthatha umuthi. Yes. Lethe uzofuna ukuhudisa lo. Ufuna ukucupha lo wakho immediately uphuza kuba 2 minutes nyana sixukuzele kwena. Mhlawumbe ungaya ke etoilet kanye noma kabili. Suke sesikusayinela ke lapho ukuthi wangena nje kuyena ozofika uyahuda. Buba njalo. Siyakuthayimisa nawe ukuthi yabona ke manje sekuzahudwa but kuya ngesystem yomuntu. Omunye uthola ukuthi isystem yakhe ke strong. But omunye maye weak emzimbeni ngoba phela kusuke kufakwe ithumbu lombhemi lapha ithumbu lemfene. Suka. Ngena la kuwe isisu sakho sike sithi ukugxuma sikutshengisa ukuthi manje sekuzobhoshwa kusuka noma nini kuyanyiwa. So Mr Malinga Yebo baba.
lento igqilaza first time uyiphuza inama-signs ewafaka emzimbeni wakho ukuthi uma ngiya kuloya mama impela ngoba ngizwa ngempela ngathi sekuyashuba nakumina kuzoshuba serious. Ya angisho lento iyisichitho sotoba abanye bangibuzile ukuthi njengoba sisiphuza lesi sichitho asizoba nama side effects kuthina. Lesi sichitho indlela yaso siba nama side effect if awuzange walala nomuntu. Yeah. So usiphuza if sewazi ukuthi vele nangu lo muntu ukhona and sizolala. Yeah. So hayilo usiphuza lento ingena kuwe ihlala kwi-system yakho. So ilindele ukuthi ngesikhathi nihlangana nina ukhafula ukhipha lokungaphakathi kuwe bese kunamathele kuyena. Yena kuzongena ngaphakathi kuyena mayiphuma yale ngcola amashidi. So lento iba kuwena angeke izik-affect. Kunabantu abangibuzayo sotoba imibuzo eminingi. Yeah. Engiyitholayo umunye abuza ukuthi hawu manje mina ngoba umuntu wami usehambile sesihlukene but sengispende imali eningi. Yeah. Ngizomhodisa kanjani uyabo? Yeah. Manje ngokuthi thina lapha eGcobo South sineqiniso siyakutshela nje ukuthi lo muntu ungena ngokuthi wena ulale naye. Oh. So if awusakhona ukuhlangana naye in contact angeke sikwazi ukukusiza or unless uzoba ne-underwear yakhe. Oh, okay. Sesingakhuluma okunye but angeke ngize ngikubeke la obani. Kodwa nje khona into ithi ingena lento ngento ecijile mfethu. Ya ifuna angithi iba uthule mithi kuba khona uphuzayo kuba khona ugcoba lapha kwinto ecijile. Noma wena umuntu wesimame ufake lapha ngaphakathi ugcobe ukuze lo uzofaka uphinde nawe ukhiphe lama fluid akha ngezansi vele ungena kanjalo ngama veins kuyahlangana. Mayiphuma neyithatha lento ethi uyicijisa komunye yadedelwa. Kuba njalo ngesoto. So kunzima abantu njengoba ngangishiyo nasekuqaleni uthi hayi babuya ama-underwear bengasawagqokile sekwanyela abanye. Kuba kuningi nje okwenzakalayo. Kuningi kakhulu sotobe kuningi abantu bayajabula kakhulu lapho sibasizayo ukuthi akuyanyiwa manje. Wayishilo uDr Malinga ukuthi kuzonyiwa. La ngihamba khona kuthiwa unami ngihudisi. Yabo ngisho ngihamba emamole maye ngiyabona ukuthi sengize ngifake isigqoko hisi. Yeah. Bangabuthi nangi lo mhudisi yabo. Hey ndoda ngithi asirelax namhlanje sikhulume sihleke because yabona mfethu nginokuthola ama message bathi mfoka sibiya mfethu sebahudila abantu. Ngiyibuza ukuthi iqhilaza ngempela lento kaMalinga ngempela. Ya iqhilaza online kakhulu. So nenye into nje ekufanele esengiyibonile sotobe sixoxa nje. Yeah. Manje ngoba kuningi sesikhulumile nababukeli emakhaya abafundile okuningi kuthina and futhi basazofunda. Yeah. So okwenzakalayo engikutholayo okuningi abantu besilisa bayihlukumeza le gender le yabesimama kakhulu ezinkingeni zothando. Bayakhala kakhulu abesifazane. Ama calls amaningi engiwatholayo from different people abantu besifazane bayakhala ngamadoda acheater ngokungasahloniphiseki. Asekho isoka kulento abayenzayo sebenza noma kanjani of which lento yobusoka bekuyinto ebikhona kudala but manje sebenza ubudlapha semuntu seyaqonywa nje angafihli nalo angafihla shiya umama endlini nezingane ayojola ngaphandle ayokwenza kuningi. And ngoba phela la kwi-podcast yethu ukuthi siyafundisa ababukeli emakhaya. Yes. Not like thina sipromoter ubuthakathi ukuthi akuthakathwe but sizama ukuthi la sakhe imezi. So inkinga siyakha kabiye ngokukhudisana kule game but indlela zokwakha umuzi ngoba abantu abasacontroleki indlela abenza ngayo ukuthi uyaphuma uyale uyolala nobani le uyale nale. So ugcina ngingasekho ukuthula ekhaya. So dethwe la ngingenelela khona ke silungisa but ngiyafisa ukuthi obaba emakhaya bazama ukwehlisa isandla ekuchitheni. Noma ke ngoba ukuchitha ngeke ukuqede mhlawumbe ngaleyo ndlela kuona wonke umuntu but if uyakwenza zama ukuhloniphisa ke uhloniphe lo okuyena umakoti wakho. Kodwa ke yena ugada angafiki kumina. Ngaqikelela lapho na usakwenza make sure ukuthi umkakho hana icontact yami ngoba i-tissues ayisebenzisi
ukhona ufonelile iqhawe ngicela ngangithatha serious today uthi mfethu lama response abuya kumina mfethu because inamba ekhona eyami neyakho mhlambe abayinakisisi kakhulukazi ku TikTok bathi Sibiya mina sengihudile mfethu ngicela ukuhlanganisa nomkhulu ukuze ngithole isolution bayafika sotobe khona nje omunye ekade ekhala ethi yeah lokahuda yabona usehuda negazi udlulele ngakhona so yazi ukuthi wena sotobe le mithi bengiyenza before but angikaze ngakhuluma nayo through kwima podcast or social media cha mina uyangazivela ngiyena umuntu okhonza izinto zobuxhakaxhaka ufakwa yithi nje ngoba ngingena nje la futhi ngishuthe ngibuyele ekhaya angiyibuki ngisho ukuyibuka even mina ivideo kunjalo but ngokuthi angena umuntu ohlale abantu kudala behuda sotoba hayi ukuthi into eqale manje no ngifuna ukuyithola la kulomuntu mfethu lento uthi umuntu sengihudile umkhulu yakho nene ungilekelela ukuthi ayistophe lento because phela ubafu usenkingeni uhudile iyakhonakala nasotobe because abantu abafika abanye banale nkinga ukuya kuma period while ethi uyocansini angena kuma period abanye bamanzi baphuma ama discharge anukayo so ukuvela kwethu la kakhulu kuyabasiza abantu bayajabula bayasho ukuthi cha ukuba khona kwenu kunomehluko ngoba banokusebenzisa indlela zasentshonalanga lezo ezihamba uhalf zingafiki ekugcineni zingafiki ngoba into mayenziwe ngobuthakathi angeke uyilungise ngendlela yeBhayibheli noma ngendlela ukuthi uye kudokotela Yesu udokotela ngakusiza lapho nalapho but when it comes to izinto zesintu zifuna nje ukuthi kugxilwe kuzona ngendlela yesintu so baningi sotobe abafika abanyile abanye sebebuya ngesayidi ukuthi indoda phela manje kwenziwe njani manje utho omunye sephuma negazi ngiyathumela nje imithi mina abaningi bayafaka ngibathumelela ngophepho ngapha nangapha ngithi akuqaqwe nje iCape Town bayakaka KZN Eastern Cape ama province amaningi nje ngijwayele ukuthumelela even yini le Gqeberha ngapha ku PE kahle kahle kuyakaqwa nje all the nation kahle kahle emhlabeni kuyanukisa mfethu la fanele amathisha asebenze ngempela sotobe mhlambe Dr Malinga angifuni ukuyibalekela le ndaba omunye umuntu akayi understand iconcept yakho ngayo yonke lento sikhulume kancane sangayigcizelela into ithi lokhu awukwenzi ngenhloso ukuthi uyabulala kodwa uyalungisa kodwa ngesihluko akugcizelele leyo ndawo qhawala kithi no sotobe lento iyakhulumeka ngaphambili ukuthi kahle kahle siyakha thina not like lokukhudisa abantu nami ngihappy ngakho ngisithunywa mina mangayibeka kahle ngisithunywa kufika umama kimi asho ukuthi sengikhathele ubaba wasekhaya sesikhulume naye isikhathele ngendaba ukuthi uhambelana namantombazana left and right and center uthola ukuthi nakhona umama ukhala nje lo muntu alali nomuntu oyedwa ushintsha abantu and unonkosikazi ngiyamzwela ngoba ngiyakubuza mawuzolanda lo muntu unaye umkhwenyana wakho ndofuna ukumenza omunye kasendeka isithombe somshado ukuthi nako sashada nje mina kaBhana angumfundisi mase ngithi awuke lapho ngidedela zonke izinto ngithi lapho ke umshubo ngoba naku basenda even iproof yomshado isitifiketi lesomshado uthi ngishadile mina nalo muntu but ke uyophuma engena ngaphandle chitha imigqomo yabantu bese ngithi lowo ke udinga mina lo udinga uDr Malinga ukuthi bese ngifaka isandla lapho uthubusise ngibusise ngibothi tissue ayizusebenza yini but engithanda ukuhlala ngiqikelela ukuthi akube umuntu eyingoduso yakho noma kube umuntu omshadile because abaningi bayithanda le ukuhudisa yes yona siyayithanda but miningi imithi lapha ekhona ekhaya ngoba ngishiwo naphambilini ukuthi icupho ayikhona ngokuhlukana kwazo but njengoba sibhizi sihamba ngaloshunwazo nje imithi le yokulungisa amakhaya ngisazolonge nibuyela nemithi ehlukile ngiyivundulula lapha emuva
ezimpandeni ngibuye nayo siyithathe ukakwe futhi kwenzeke okunye ngoba ukhona nomunye engiyengwenze wokuthi nje ungafiki kuvutho ndaba lo ubhlungu kakhulu Sotoba ngoba uyasetshenziswa sengiqalile ukukhipha nawo ukuthi umuntu wakho umyeke uthi ngifuna lenze ucansi kodwa ngifuna cha Sotoba hayibo aloke imaki like ithi lento uyalwenza ucansi kodwa akafiki kuvutho ndaba akachama lapha kusuke ejola khona noma nakuwena no uzochama la endlini kuphela ukube nje Sotoba umkakho uzokucupha nje ukuthi uhambe uyolala kodwa ngeke uzochama ungaze kusemnyango ulokuveshile nje akuphumi lutho so mawubuyelela ngaphakathi ekhaya uzothi kabili kathathu uthi qaqaqa uthi awunayi lento ayenzeki lapha ngaphandle so uyayeka ukuyenza lapha ngaphandle ngoba vele ayikusizi ngalutho sewuyabuya uzala icuphe enginazo mina ziya ngawe ukuthi wena ufuna esizosebenza kanjani ngiyakutshela ukuthi lesi sizokwenza ukuthi ipipi lalo lidonseke libuye phakathi kusala isikhumba sejwabu lingangeni lapha noma ngathi uyamrape umkhomba ngesibhamu ngeke lize lingene bese athi omunye cha ngifuna mina ukuthi ahude athi omunye cha ngifuna methu uyambamba nje kube ngathi ubambe ice fridge so vele mawubamba into ebandayo induka ivuka ivele so ziningi izicuphe enginazo omunye athi ngifuna ngishethe uyamhaga kube ngathi ubamba inyoka ekuhlaza abaleka abone ngathi ubamba inyoka so izicupho zikhona just ukuthi eziya ngokuhlukana ukuthi wena ufuna into ezokwenza kanjani then bese ke uyayithola mawuthi cha ngifuna uzongena mina abheke phezulu ahambe sikhona nesikuthi vele athulele phezulu kwakho umfazi wakho so zihlukene but esingakabi khona bengilonga ukuthi ngizosilungisa lesokuthi mayehlangene nomkakho ke bese bayabambeka ke bahlangane bangakwazi ukuthi bahlukane but leso angisithandisisi ngoba sinomphumela omubi na phambilini ngeke ngabeka ngaso ukuthi sinomphumela ongekho muhle ekuyikona into esingayiphasisi ngibuka umfokazi sithole lapha na ku TikTok ukuthi uthi yesterday bekebuka ivideo nomkakhe uthi kodwa use worried because umkakhe uselokhu uthi ngifuna inamba kaMalinga no umkakhe akasondele kimi kufanele kudlalwe ngendle kahle akasondele la lo mama ayizoyithola inamba yami simenzele isampula thina lo ndoda yathi yaphuma ukhona futhi engisafuna imake Malinga sizofika kulowo ukhona othi yazi mfethu ngiyafisa ukuthola isixazululo sayo yonke lento ekugcineni because it's not about ukuthi nje siyakhuluma nje but into iphelela ekuthenini uma ngabe lo muntu mhlambe eseboshelene nomuntu wakhe akubi isichitho na even esizobuya kuwena njengomuntu ofake lento because umuhudo wale yansizwa obviously uzosalela egazini lomngakho no lento yazisebenza kanjani Sotoba asithi mina ake ngibekise ngawe nje ukuthi wena ufikile la la ekhaya wazothatha lo muthi wesichitho lesifake understanding lokube clear ebantwini lento isichitho wena usithathiwe isichitho wasiphuza wawugcoba umuthi ngaphambili wayolala nomngakho bese yafika ke lo munye angithi wena lo muthi usemzimbeni usemzimbeni wakho ucuphe lo mngakho wamcupha wangena ngeinsila zakho lo muthi bese lo muthi ulwa nomuntu ozofuna ukufaka la kule private party bese ke kuba uyodlala ngekaka ngesikhathi yena ke ezikakela lesi sichitho lesi sesihlukanisana nobabili because kuba uthuvi onuka ngendlela engajwayelekile engajabulisi futhi bese kuba iyona ndlela ukuthi manje isichitho noma sewuhlangana naye lo muntu lo ukhona esake samenza wayeka ngisho umsebenzi serious
yena ulale necolleague yakhe Okay. ebeyazi ukuthi ishadile. So and yena uthena ekaka Yeah, futhi maye babona laba bebona lo mfazi amkakele eyihlekela namanye amacolleague uyashintsha iposition ngoba ubona ngathi kuhleka ukuthi uyena owakaka phela. So awubusaba happy because if abantu beyihlekela nje uvela ukuthi bahleka wena uthi wakaka if ever kukhona lo muntu amkakela kuleyo ndawo. I-colleague yalala ne-colleague. Yes. Waseyakaka. Wakaka lo kahle lo uthatha iadvantage ukuthi unesikhundla esingaphezulu kwale ntombazane waselala na intombazane ishadi. So kanti bazohudela. Wahuda lo okuyiboss ke manje. Yahudi boss. Boss manje into esiyinkinga ke basebenza bonke phela la. So behlangana la ebona eyihlekela lo ehleka nomunye ukuthi kuhlekwa yena. Ukuthi wahuda wazwa resign washiya phansi. Kuresigna umshadikazi. Kuresign iboss phela le hudi. So iboss nayo isinyama nambana because phela sekwazi umhudo wayo la emsebenzini. Ukakila phela manje nabeyihlekela nje abantu phela abonza akuhlekwa mina. Agcina ke eshiya kanjalo umsebenzi. So like lento isichitho yes. Angayisiza sikuphikisa lo nomuntu osuke nawe mbukeli mawuke ukwewanya kwenye indawo. Kumele wazi ukuthi isichitho leso and kusamele ukuthi usilungise. Afanele usikhiphe nakuwe ngoba njengoba usuke usithathile through isex wasuyanya wena isuke sisahleli kuwe ngaphakathi. So kune treatment yakhona sike sikhiphe mase sithi siyakulapha. Umamzo uthi mina ngihudile last week. Uthi I'm worried on my behalf. Behalf ubando. Uthi ukhathazekile ngaye because uhudile last week. No yena mehudile nje bangisho sotoba ukuthi usazonyiwa la. But yena akazama ukuthi ekhudeni wakhe angibone. Mhlawumbe umuntu wakhe uzilo wazothatha wesilisa wahudisa. If yena enaleyo nkinga abuyele kumina futhi angasabi ukusho ukuthi cha babumalinga ngihudile angazi noma induku iqhamuka kuwena noma iqhamuka kuba thina so sesiyalungisa ukuthi sikhiphe leso sichitho but i-warning le once wahuda outside azi ukuthi sikhona isandla samalinga sifikile lapho noma ngingasesona ke sami ngoba bakhona abanye abahuda nezinye insizwe ziyangifonela zithi hayi sesifuna ukugaya lo muntu ngoba abantu bayahuda. Ubuthi lo yamuthi ujulile umuthi ongaphathwa enombana ngisho ukuthi imina kuphela ona. Banawo abanye futhi kakhulukazi ke labantu bakudala baseZululand umuthi lo wangale ngakithi uthola emthonjaneni komuntu ubatuba wehle uthi impangene uthi isikhawini ugudle komelimo. Lo muthi mangithi waseZululand lo muthi mhlambe ungawuthola ngapha komzimkhulu ngoba amabhaca ungawuthola futhi lapha emabhaceni komzimkhulu lezo indawo nje lezo manje phansi la mhlambe ukuphusha ebustini ekuqaleni or ubuya komarket. So mfethu uma ngabe usuhudile ikhona yini into yokuthi ugeze kwalento kulula ugeza nje normal as umuntu nje ohleze igezela mangabe noma mhlawumbe icontent specific esiswa ngayo? No kunentelezi yakhona sotoba fanele uyiphuze uphalaze ngayo uqume ngayo futhi kube khona ombuye ubuchathe ngayo. Just ukuyikhipha lento ngaphakathi ngoba usuku usazalelwe nje endlini because awubusathandeka vele nasuhudile uba nesicwacwa noma ngathi ishiqimba ngisho ngegama eliqinile. Uba neshiqimba nje ungathandeki ebantwini. Uma usuhudile uba nesicwacwa. Yebo. Phela isichitho leso sukufakwe sona. Uba nesichitho nje esibi baba. Uba nesichitho esibi. Qhala kithi angazi ngathini kodwa ke mhlambe ngiyafisa ukudlula kule topic ngingene kwenye inkulumo. Ungathini mfethu mhlambe ukuvala lento uma uthi wena uma ukhuluma ngenkulumo ethi inhloso akusikhona ukulimaza abantu kodwa ukuthi imishado yabo abayiphathe kahle ama relationship wabo abawaphathe kahle. Njoba ngangishilo naphambilini kunabantu abafonayo sotobe ekhala umuntu wesilisa ekhala ngokuthi
umkami ngimenzele konke, ngimthengele imoto, ayikho into engingayenzanga, ngimshadile ngaspenda almost over 200 something ngenza umshado. Ngabiza osaziwayo, ngabiza obani, but yena ukwazi ukuthi alale nomuntu engimqashile la ekhaya ungenzela ingadi. Uyabo ukuthi lapho siyalungisa thina kahle kahle. Kuningi okwenziwa abantu, uthola ukuthi umama uqasha igele ukuthi asize la ekhaya ngoba uhlala ebusy, igele alale nobaba la ekhaya kuyena oyiboss. So kuningi lapho thina sisuke silungisa nakho ukuthi kukhona umunye okwangifonela engifisa ukuthi ngixwayise kuyinyanga noma abelaphi. Ngicela ningahambe nithatha imithi ningayazi nithi umuthi wokucupha umfazi ukuthi induku ingavuki. Kunobaba okwathola umuthi la, angimazi ukuthi bowuthathephi lo muthi, wayicaba ngawo ukuthi induku yakhe ivuke kunkosikazi. Yena unkosikazi mayiphuma ngaphandle induku ingavuki, only to find ukuthi kufe yakhe induku ayisavuki. But uyothatha umuthi wawucaba kuyena ethi ucupha lo nkosikazi, wacupheka yena asakhweli indawo ke manje. So ngiyafisa ukuthi nanoma ikuphi la uyakhona uyothatha umuthi ukuthi uyacupha noma wenzani, ube sure ukuthi leyo nto leyo iyasebenza noma lowo muntu unamagalelo, because kubhlungu kuloya baba ayivuki manje induku noma ikhomba kumkakhe ayivuki. Shuthi sekuphoqa ukuthi unkosikazi aphumele ngaphandle ngoba yakhe ayisavuki, and uyothatha umuthi wazicaba ngawo wancinda wathi ngifuna umkami bangamkhweli, kwanaka samkhweli. So ibhlungu leyanto ngeke ngayimagine manje kumele ngimsize, kumele ngibulale lo muthi egazini ke ukuze izokwazi ukuvuka induku. So ngizama ukuthi babukeli angathi mayibuka thina sikhuluma la bese agcwala iganga, ahambe bona umuntu ofaka ibhayi athi lo uzonginika ngifuna induku yokuthi induku engavuki kubani ngoba ubone mina mangifonela ungangitholi ngalelo langa, uzongithola kusho ukuthi bengalona ilanga lokuthi ungithole ngalelo langa. So engifisa ukuthi baqaphele abantu, checka ukuthi umuthi uthathaphi, lo muntu unesipiliyoni kangakanani nalo muthi, because ayikho into ebuhlungu yokuthi ufelwe imizwa. Because phela ma uyindoda nje uphila ungasavukela awuyona indoda la. Kunjalo. Isithunzi asikho ngoba uyindoda ngomsebenzi yalapha osuku uyenza ebusuku. Yabo sonto. Khola kithi abantu badidekile because aba understand ukuthi lolu hudo luhamba ibanga elingakanani mfethu, because ngoba ukuthi iyahlala egazini lento. Kodwa ukhona othi yena nginenkinga kubolekwe imali yami and ayibuyi. Omunye ethi icolleague yami yangihlukumeza emsebenzini bese ethi ngicela ukuthi umalinga engihudiselele laba bantu, awugcizelele lokho ukuthi lolu hudo aluhambi ngaleyo ndlela. Ngihlale ngiyifaka leyo nkulumo kubantu ukuthi lento ayihambi kanjani, ukuthi wena uzothi ufuna ukuhudisa abantu. Khona nje omunye ade ngithintile ethi hayi lendoda ngahlwana ngifuna ihude noma ihamba phambi kwabantu ehude. Yabo ngiyamodla umuntu ukhulunyiswa ienga ana ukuthi ufuna ihude noma thi uhamba endleleni mekwadlula edrobheni ahude. Ngithi hayi mama kahle ayizusebenza kanjalo, ayikho umuntu ozohamba ehuda yonke indlela ngoba ecabene nawe. Lento isebenza kanje ukuthi ucupha lo muntu wena ubesulale naye uzofika hude, not ukuthi wonke umuntu phela. Yes siyabahudisa but not wonke. Which means ufuna ukuhudisa ex yakho mfethu angeke isahuda mungenali iphenti. No, belingani uyayenza indlela ukuthi mfethu ayihlangani. No angifuni nje ukudlala bese uyoyihudisa. Basho njalo kuma comments abathi ngicela ukuhudisa ex yabo. No, leyo ex ayiyeke yohudiswa abantu mase ihambile unless unephenti lakhe or une under yakhe kukhona singakwenza. Mawunalezo zinto ngicabanga ukuthi kukhona okungenzeka ngoba phela masiphethe iphenti lalo muntu siphethe insila yakhe. Singakwazi ukumenza kuma period into engapheli, singakwazi ukuthi ahambe wisale liphenti kona wonke umfana ahlangana naye uyamvulela ngaphansi. Singakwazi ukumenza ukuthi aphuma ama discharge ngaphansi, singakwazi ukumenza ukuthi angazali. We can do anything while we have i-underwear yakho. But mawuthi usehambile and unesithombe sakhe kuphela ufuna umhudisa, cha ungamfoneli, ungangimoshi isikhathi sakho. Sengidlula mfethu ukuthi akudluleki because kuningi singakhuluma la.
Yeah. Ukhona ukuthi ngicela ungihudisele uRamaphosa. No, umphathi wami lo umholi we-country lo ngeke simhudise lo uphethe izwe lethu kumele simxolele lo muntu aqhubeke but Futhi une-anger. ya ukuthi abantu Une-anger ubani lona? uthi sihudise uRamaphosa Eh. hawu lo muntu lo hayi cha asingaphawuli kakhulu ke but nje No, ngigcizela lento yokuthi akusebenzi kanjalo ukuthi ungafuthi Yeah. nje uzonda umuntu bese uthi wena uyamhudisa. ufuna Akusebenzi kanjalo. cha thina esikwazi ukwenza njengoba sisho ukuthi Niyakusho. sisebenza ngensila Yes, yalo yes. muntu. Yes. Unless ukuthi ngibathanda kakhulu laba bahambe bekake emagcekeni ngiyabathanda labo ngibakhipha ithumbu ngemuva eyinqeni lo vele nje akake egcekeni lo ngimthanda kabi Yeah, lotho ezothakatha ngaleyo ndlela. noma ngabe ubhoshe edakiwe ngoba phela ukwazi ukubhosha egcekeni lomuntu Yes, yabo. But nje if wena unaleyo nkinga ukuthi banokunye egcekeni lakho mawubuza ukuthi uba nonyila akekho uphendulayo ungasabuzi umuntu fonela mina ungasabuza ukuthi uba unyile uzombona ngethumbu lizophuma eyinqeni kuyena uzohamba engathi vele usenyile kanti ithumbu leli langaphakathi liyaphuma sotolo Cha. futhi ke ngoba seliphumile ukulibuyisela vele kuba khona umuthi ogcoba la ezandleni ulishaye nje kanje libuyele phakathi so maye engazi vele uzohamba yohlinzwa vele ke after ukuhlinzwa Yo. cabanga ukuthi kuzonuka okhara Yeah, shikandri mfethu. Abantu mfethu bahlukumezekile mfethu kuma relationships. Uthando mfethu indawo yenjabulo kodwa nowadays kubukeka sekushintsha amatafula. Uthando sekuyahlukunyezwana. That's why manje abantu abaningi uma sirelease episode yokuhudisa bavele begcwala indlu, begcwala ama calls asilali mfethu. Sotobe yazi into emosha uthando imali. Yeah. To be honest, Yeah. manje into emoshile uthando lithi sekusebenza imali. Yeah. Kukhona lento enokushiwa amantombazana bethi abafana izinja, yabo? Yeah. So kunesimo la whereby umfana ebona intombazana ayithanda approach ukuthi cha sisi ngicela ungiphe inamba yakho ngifuna ukuxoxisana nawe. While umfana esaloku ekhuluma nentombi la eyincenga then uyazi thina masi desperate Sotobe singenza noma yini. So while wena uzongicela iPeter ngisakushela Yeah. ngizokunika le Peter ngisho ngiyakufuna ngenhloso yami ngiyakuthanda. Yes. Uphinde ungicela i-airtime ngiyakunika. Ungicela ama data ngiyawakhipha. Yeah. So sesisenza i-first meet up wena sewudle almost 500 wemali. Cabanga. Yabo. Asika mbathe endaweni eyodwa kodwa sewudla imali engango 500. Yabona ukuthi mase sihlangana vele senginesiko kahle kahle ukuthi wena sewudlile imali yami kahle kahle. Yeah. So lokuhlangana kwethu sekunemali ehamba phambili futhi kuno-1-0 kahle kahle. Okay, Wena okay. sewukore ngakimi. Yeah. Masihlangana sizokwenza lokho esikwenzayo. After that ngikubona uhlehla phambi kwami. Yabo? Sekuvuleka ienga kumina ukuthi shuthi lo kahle kahle ubefuna le mali. So kunabantwana aseqoma manje ngesimo sokuthi afuna ukubalansisa ezinye izinto emakubo. Abana imali kahle. So that way mina ngumfana ngabona ukuthi wena uqala ukukhuluma indaba yemali even if bengithanda kangakanani angibe ngisenza ngalendlela ebengiza ngayo because wena sewuqale wacela imali. For that point uthi ucele imali kimi ngisakushela awukangiqumi. So ngeke ngiseza ngothando vele. Shuthi ngizojola nawe uma ukuthi ngiyalala nawe but I'm still searching for another one ongeke ezenze njenganawe. Yeah. So once intombazana vele iyacela imali kumfana iyaphuka imizwa abafana izwani nokukhipha imali. Iyaphuka kahle. Iyaphuka ngempela. So nawe sisi awuqaphele lapha ekhaya na ukuthi khona umuntu okapproachayo nawe uyamthanda but once waqala wacela imali angeke asaqhubeka ngothando leqiniso uzojola nawe but uzophuma ebefuna ngaphandle mase kushile sethola umuntu okwaziyo ukuyifihla noma enosiza alugwinye uzothatha yena then wena uzosala bese uthi abafana izinja kanti wena oqale wa-actor ngendlela estrange awukwazi ucela umuntu imali ungakaze nibe nesivumelwano naye uthi hayi ngicela ungiboleka ngifuna ukwenzana obvious vele ngisakushela ukakungiqumi but sewucela imali kumina so shuthi sewuyangikweleta vele. So masihlangana nawe kune possibility ukuthi umuntu lo uzohlangana nawe abuyeze kumina. Yeah. Athi cha lo unendoda yakho ungitshele sesilalile but ngifuna abahude.
So mina ngiyasibheka-ke isimo kuqala before ngibahudisa abantu kodwa uma ngibona ukuthi uyakudeserve ukuhuda cha uzohuda impela. Oh, qala ucheck. Qale ngibuke kahle ukuthi lo ukhuluma into ekuyiyona yini yabo. So but angiyena umuntu othathela izinto phezulu isikhathi esiningi ukuthi ngoba sewuthi manje nginayo le mali le ukuthi bahude naye yabo nemibuzo engiyilandelayo. Yeah, so nokunye kukhona special esizoba khona futhi sibonile ukuthi abaningi bayifuna le mithi, abanye bashawa ngokuthi amandla. Yeah. Amandla aba mancanyana. But abangilandelayo lapha einkundleni zokuxhumana mawuthi ungena lapha kusigaxa mabhandi uzoyithola i-update nje. I think izoqala nge-25 le special until umhla ka-10. Yeah. Lapho nje ngizosenza noma sihlomsibo 2 weeks la kuzobe kwehle khona umuthi wokuhudisa, kwehle khona idliso, kwehle khona imithi yokucupha abafazi. I'm sorry for laba abayithathile bazothi sebeyayibona manje seyikwi-special. Ngiyaxolisa but isimo sabantu iningi al-afford ukuthi lithole lokho. But ngizokwehlisa nje mhlambe lo 10 days noma 5 days ngisazophahla emsamo ngicela because khona kade ecela ukubuza ukuthi izipesheli zizoba khona nini. So akuyona indlela engisebenza ngayo, angikaze ngayi-adopta. It will be my first time ngikwenza lokho but ngizophahla emsamo ngicele ngizwe amadlozi ukuthi azothini. If ukuthi angivumele ukuthi ngikwenze lokho ngizokwenza but kuzoba nesikhathi esizobe sibekiwe ukuthi hayi la kuzoba ilo 5 days 7 days or 10 days. It's never been more than 10 days. Yeah. Yebo. No, mfethu kubalekile lokho ke mhlambe sengizowela ngasekuvaleni mfethu. Yebo. Nginale yanto mfethu ukuthi engifisa ukuyithola futhi engifisa ukuthi uyigcizelele ukuthi kusuke kwenzekeni mangabe umuntu meke hamba nje uyena ebone sehamba nezithunzi but usehambile abelaphi bendabuko abaningi abakhona ukuyikhipha lento. Ngisho elele kunezithunzi ayibonayo. Sotobe bengisafuna siye lapho endabeni yesilwane. Yeah. Sinabantu sotobe abalashiwe isilwane lapha ekhaya. Yeah. Akutshela ukuthi yena beqala ukulala kuze kuse engazanga akhwelwe into ebusuku. Zibakhwelile abantu izilwane sotobe. Unfortunately laba basuke befike kumina. Njoba ngisuke ngimtshela naye mayithatha treatment yala ekhaya ukuthi uzofanele ukhulume nami ngamaphupho ungifonele ukuthi uphuphani kwenzakalani. I-process yokulahla isilwane angeke mhlawumbe kube into ya 2 weeks kwabanye abantu because mangingakubekela nje ngamafuphi mawufika kumina unenkinga yesilwane ngizokulahla isilwane umuntu wayekuthumele ngesilwane uzoyithola i-feedback ukuthi lesi silwane sesisukile kuwena and isibuyele back kuyena. Yeah. Masibuyela back kuyena kumele enze uplan B ukuthi sibuyele back kuwena. So if uyasibuyisa futhi wena usanayo icontact nami ukuthi uyakhuluma nami uthi mkhulu mayekwenze ukuthi nokuthi then wena ujaha ukuthi uyahamba usazi khona umuntu ofika kumina ethothi sehambe almost 15 ezinyanga etholahla isilwana silahleki. So but noma esefikile kuwena umsize akutshela hayi sengilala kahle lelisonto ngilalile lonke lelisonto mhlawumbe nelesibili kuphela inyanga. After that mayibuya futhi lento akasabuye eze kumina. Ucabanga ukuthi mhlawumbe mayibuye eza kumina ngizothi phinda ukhokhe futhi. It's not like that. Yeah. If wena ufike kumina wathi ufuna usizo olunje it's a must. Once you pay for me it's a must ukuthi ngiyenze. Angisho ngivumile ngathi ngiyakwazi. Yeah. So kumele ukhokhe leyo mali once off then ngikulapha. If ukuthi akwenzekanga ngalendlela besivumelene ngayo kumele kube khona enye indlela ukuthi ngenze ngayo. It's either ngizobuza kwabanye ukuthi lesi silwane angikaze ngabhekana naso. Nangi lo muntu ngihlangane nabanye abadala kunami kwenziwa njani makunje bathi ayishintsha kanje enza kanje. Kumele si-communicate mina nalowo muntu onenkinga not ukuthi ngoba into leyo kade uzoyilungisa yangalunga ngaleso sikhathi sewuyahamba sewuzohamba uye kwabanye and you still going to pay and lo muntu akanandaba nawe ukuthi uke weza kumina. Yena ufuna imali yakhe iphelele and kumina ukhokhile mase ubuya game 2 angeke ukhokhise mina. Phela mhlambe ngizokutshela kufanele uthenge into ethile manje silungise and I won't reject you just because of wakhokha
njengoba sewubuya kusho ukuthi manje awusezukuba nayo imali ozoyikhipha. So mina lapha ekhaya noma uthe ufuna ukuthi ngibuyisele intombi yakhe eyayihambile ngavuma, once ngavuma sengiyayibophezela mina kufanele ngiyibuyise le ntombi yakho ngenkani. Yeah. So it's a must. If into ongayenzi ngizokutshela futhi leyo angiyenzi. Ngiyakubuza ukuthi nalowo muntu nanihlukaniswe yini. If ngiyabona ukuthi khona ukuhlukana kokuthi sesize sashana nangeyibhakela kwangena ama protection order kwayihliphi nje kwamoshela. Sengingene nabantu bangaphandle kulento. Uyabona ukuthi lo muntu even if siyambuyisa kusazoba nezinkinga la ekhaya. Yabo. So kumele mayibuyiswa adliswe lokuthi ube isithithi ke manje sidlisa sifaka inhliziyo yemvu ngoba khona idliso lethu esilenzayo esifaka inhliziyo yemvu so sesikukhanda vele ukuthi ube imvu vele nje. Noma umuntu umbone ehamba nentombi mangithe nje akuyona yami sisebenza nayo uvuma lento engishoyo. So imithi khona but khona imithi oyibonayo ukuthi lo akafanele ukuyithola because once wawuthola uzokwenza izinto ezirong ebantwini uzohamba edlisa wonke umuntu la hamba ethithizisa abantu of which ku wrong lokho because indoda edlisiwe sometimes masidlise ngenhliziyo yemvu ivumela yonke into then abantu baphaka ukudla kudliwe kube isiphithiphithi ayiboni into erong. Indoda edliswe ngenhliziyo yemvu iba isithithi ivumela noma umbhedo uyibona ukuthi cha. Ngiyakutshela ukuthi sotobe ngisho umfazi enganendoda kanje bahlale kanje yona mayidliswe ngalo yamuthi sotobe cha ayiboni lutho. Ngisho beyitshela ukuthi lo yamuntu ujola lapha as long ngisho ngazibone kanje iyaphika ngithi wena mawuthele yonto le yakuyona. So lelo dlisa ngithanda isikhathi esiningi because abanye basebenzisa advantage. So akulona idliso engithandayo. Kodwa ke ngifuna ukuvala ngayo leyo ukuthi phela akhona vele amadoda anjalo. Sekwaba nje uvumela yonke into umnumzane womuzi akasenazwi mfethu. Loda izixazulula kanjani lezo zinto? Ziyenzeka lezo zinto la kunobaba la abadliswe oma baba. Indoda idliswe uma wayo ukuthi imali iyasebenza ibuye imali iletha la ekhaya ayisupport even unkosikazi ishadile nomfazi but if kumele yenze inika umfazi imali iqala ifonela uma wayo ukuthi nokuthi mayithe uma lutho futhi ngeke azayithenga leyo. So nabo mama laba banenkinga ukuthi badlise abantwana babo. Ukuthi ngimfundisile lo mntwana uyasebenza manje amandla ami baba wakhe ngekho esashona ngeke athathe imali yala ekhaya uyidla nefeke. So that is another thing esinokufacana nayo thina ezithothi umfazi unomama ezala owumnakwabo. So uma wendoda but babanga kanje ungathi bajola naye lo baba. Nendoda nayo izwa uma mayiholile igijima aqali ekhaya yes siyakwamukela kumele wondle ekhaya but when we took steps ukuthi ube nomfazi so unomfazi yonke into iqala la ekhaya kumele ukhulume nomfazi wakho kuqala bese ke niyavumelana. So umfazi is not like ukuthi uyokushayela umthetho niyabonisana so udinga umuntu ozokucabangisa ngenye indlela because if ucabanga uyi1 unokwenza ama mistake. So if unomfazi uyakwazi ukuhluza kahle umqondo. But now if unomfazi onomqondo now if unomfazi ongenangqondo nongene win. So that's why if kumele uthathe umfazi you need to be wise ubheke kahle lo mfazi engimthathayo ikhanda lona liyasebenza yini. So that's where uzokwazi nawe ukuthi ukhulise ikini. If now uthatha umfazi ongenangqondo ongakhulisekile kahle nawe ngeke uzuye phambili. So into eyenzakalayo ke la ikona ukuthi kukhona omama abadlisa amadodana abo ngenhloso yokuthi ufuna imali iphelele ekhaya. Indoda iyasebenza egoli indodana ubuyisela imali yonke ekhaya. Unkosikazi akasakwazi ukujabula nezingane ayisajabula ngoba imali yonke iya kumfazi iya kumama. So kunomama abathakathe kakhulu amadodana babakhethela ukuthi bona bafuna bajole nobani. So of which lo ndoda le ayimthandi lo muntu
ithanda lo emthandayo. So thina amadoda siyabhekisisa ebafazini Yeah. when it comes to ukuthi isikhethe. So nawe mama usekhaya mawukuthi ufuna ukukhethela ingane yakho yomfana ukuthi ijole nobani, wazi ukuthi leyo ngane yakho uyiphonseweni. We need to decide for impilo zethu. Asidingeni ukuthi sidecidelwe wena. Yes, ungizalile wangithwala 9 months, wangikhulisa, wangifundisa ngayindoda namhlanje, but you can't choose for me ukuthi ngithandane nobani. Baba, That is my last word as umuntu wesilisa, kumele ngiyikhethele ba. Vanelisa Mnumzane ufake phakathi nenamba yakho Facebook, Twitter, Instagram. So yeah, uDr Malinga lo otholakala eGoli nase Thekwini. Yeah. So sasa I'll be leaving to le KZN. If uyangifuna uzongithola ku 084 2872 944. 084 2872 944. Enye number yami ithi 060 435 2301. Ngicela ukuxwayisa ukuthi if uthumele imessage, cela ungathumeli ngapha. Le number sort of zino WhatsApp zombili. Yeah. Umuntu ufika abhala into eyodwa ngala aphinda ayibhale ngapha. Yabo? Uthola ukuthi kunama message awu 100 or over 100 kumele ngaphendula. So kumele ngiphendule into eyi1 both side. Yeah. So ngicela uma ubhala imessage ubhale efonini eyodwa. Yeah. Then uma ufona inamba eyodwa. Yes. Ungaloku ufona ngapha nangapha ungiconfuse. Yeah. Ngiyatholakala ku TikTok as usigaxa amabhande. So yeah, usigaxa amabhande ku TikTok. Lelo gama lelo usigaxa amabhande kunomalume wami osandlule emhlabeni. Yeah. Ube inyanga. So ngicabanga ukuthi imina owesibili ophumele ubala ngomsebenzi wobunyanga. Yeah. Ekhaya. Yes. So njoba ngibiza leli gama lakhe, hayi ukuthi ngithi nguyena. Yes. Ngiphakamisa yena because Kunjalo. uyi umuntu ofike nalomsebenzi ekhaya wenza imanga. So mangithi ngusigaxa amabhande, abanye bayazi ukuthi hayibo malume wakhe lo. Yeah. So ngiphakamisa yena kakhulu. Ngiphakamisa umsebenzi wakhe naye ukuthi nala khona aphinda abe inglozi enhle kumina. So ngithi ke mawungidinga uzongithola kuleyo number. If ufonile wangangithola ngicela ulinde ufone. Ikhathi engithola akuzona ezasekuseni nezantambama. But khona abafona nango12 ebusuku athi ngiyaxolisa ukuvusa. Yo. Ayakhala futhi ngaleso sikhathi. So kumele ulalele yena akhale kaze aqede. So it's a part of life. Ngicela ukuthi ke ningifonele lapho nilinde futhi kuma handles la ku TikTok nilinde special. Ngizoposta nje anytime soon ukuthi special izoqala nini. Cela ningifollow, ama-followers ami mancane so bangazi labantu bangibuka kodwa abangifollow. Cela ningifollow khona ngizokwazi ukuthi nibone ispecial nithole yonke. Siyabonga ekhawulekisi. Thank you ba. Igama lakhe uDr Malinga. Mina ngigijima ngikakasa lapha ku TRC TV. Igama lami ke mina ngusazo kwesibiya ngentandaneni baba nomama. Ngane zakwethu injalo indaba sigoqa kanjalo sigijima asenasibindi sokuthi singahlala kule ndawo ngoba ulwazi nilitholile nincinde nakholwa nawadla amabele ingakho namhlanje ke nisho njalo. Siyabonga support yenu bakithi from Facebook, YouTube, nalapha ke ku TikTok. Siyabonga ngane zakwethu kube akusinina ngabasikho kule ndawo ingakho nje sikusho ngesibindi sithi uThixo lapha ekhaya anenze kahle ngoba nenza umsebenzi omkhulu. Danko.